ungumntu onamandla wonke. Heavenly Father, isibongo siziletha kuwe Nkosi. Moya oyingcwele thina siyehla bese kuphakama wena. Moya oyingcwele Nkulunkulu wethu onamandla sibongile Heavenly Father umsebenzi wakho sowenzakele Nkosi. Moya oyingcwele njengoba saphuma Nkosi. Heavenly Father bahole endleleni Nkosi abayideli egameni likaKristu Jesu waseNazaretha. We love you Heavenly Father God. We submit our life to you, Lord. Thank you, Holy Spirit. We thank you, Lord. Amen. Right. Bengicela bangcwele abafundisi abangumfundisi bazophuma then baye ngale kune-stretch stand khona ngale ngemuva then ibandla lonke Nkosi yami likhona bese nalizohlala phansi then bazobaseva bahlezi phansi. Amen. Ya namhlanje niphekele bobaba bagcinelele kuthina bangcwele. Na ubambe inyama uyizwa imnandi wazi ukuthi isandla sethu la.